lento engiyidiscussile bekuba amadoda anyakazisa umuzi asechaza enye into ukuthi there's a difference between umuntu uma esober noma edakiwe. So ngizoyibeka kanje lento. So uma umuntu esober kunezinto angekakhona ukuzenza ngenxa yokuthi usober, but mase edakiwe lezi zinto angakwazi ukuzenza uzokhona ukuzenza ngenxa yokuthi kunento ayiphuzile. Kunento ayiphuzile yasiyamenza ukuthi akwazi ukuyenza lento, yamnika courage, yamnika confidence ukuthi akwazi ukuyenza lento. So lento ngase ngayi-analyze ngayibuka no kahle hle thina kunezinto uma singagcwalisekanga ngomoya oyingcwele singakwazi ukuzenza. Hawu ngizongizwana kunezinto ezikamoya thina uma ungakangeni umoya oyingcwele in Acts chapter 1 verse 8 uthi kodwa nizokwamukeliswa ngamandla umoya oyingcwele usufikile phezu kwenu, nibe ngobufakazi bami eJerusalema naseJudiya yonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Okuchaza ukuthi uma lo moya oyingcwele ungakangeni amandla asinawo. So sengiyithathele kulo muntu lo ophuzayo ukuthi lalela lo muntu lo ophuzayo uma esoba kunezinto angakwazi ukuzenza, but uma eseyiphuzile lento yakhe kunezinto akwazi ukuzenza. Kanjalo nokamoya uma ungagcwalisekile ngokamoya kunezinto ongakwazi ukuzenza, kodwa uma usugcwalisekile kunezinto